nangu ambolela Yes. uyasuka la Lana mkhulu. nasi sikwala Yes. ambolela Hayi so. ambolela bafuna ukubona ambolela nako Asina lutho. Hayi bomkhulu. nako Kanjani mkhulu ukuthi Nako. imali yangempela mkhulu lena? nako Kanjani mkhulu akuphilanga ngisho umkhulu 30 minutes. umkhulu mase lo Akuphilanga umkhulu ngisho- mase lo sikhuluma We, akuphilanga ngisho no 30 minutes. umkhulu mase lo sikhuluma ngumkhulu mase lo sikhuluma umkhulu mase lo sikhuluma And imali yangempela Umkhulu mase lena lo khuluma. mkhulu. umkhulu mase imali yangampela le Welcome mfethu sanibingelela. Welcome to abazingeli belaphi beqiniso TV. Abazingeli belaphi beqiniso TV. Umene sibukisa TV mhla wamona ngamehla bosuku lakho lokugcina. Namhlanje ngisesigodlweni samkhulu Mwase. Samkhulu Mwase mkhulu kuthiwa thokoza kuthiwa sawubona. Ngicela ubengelele bonke abantu abakubukayo nabakulandelayo njengamanje. thokoza makosi hayi sanibonani balandele ninjani Siyaphila nkosi yami ngabe njani na? hayi uyaphila mkhulu mase Yes mkhulu. uyaphila Mkhulu sifike la sesiphuthuma seqa abantu ekade bezothola usizo. Yebo. Sifuna ukubona mkhulu ukuthi namanje ngoba kunabantu abazolanda lento esiyifunayo kuwena ukuthi usikhombise Yebo. isikhwama semali. Ngabe namanje usakwazi ukusenza? Sinabo umngozi awukhulume nathi mkhulu. hayi umcebo namanje ngiyakwazi ukuyenza awunabungozi Yes mkhulu. umcebo ngicazile ukuthi uza ngendlela ehlukehlukene Yes mkhulu. mase uzodinga isitwalo udinga isitwalo wena fanele ubone ukuthi hayi udinga into yokuthi uzoyisebenzisa wena wedwa kodwa mase mcebo ngisowusebenza mina le ekhaya ukuthatha sekuseyenziwe mase uyabhuduka Yes mkhulu. isitwalo mase ngiyakunikeza isitwalo ngizokunikeza imigomo wena uzoba ulapha yana uyasiwondla uyenzani yonke into isitwalo leso Yes mkhulu. hlukanisana abalandeli Yes mkhulu. isitwalo nomcebo Umsithwalo nomcebo. yebo Kunomehluko. kunemehluko Mkhulu, ngingahle isikhathi sakho la. Yini le ofuna ukusikhombisa wena mina ngiyazi mina mkhulu amandla akho. Amen. Kodwa kunomuntu obukayo emakhaya njengamanje. Esekudlaliwe futhi ngaye. Amen. Othi yena ngicela ukubona ukuthi umkhulu Mwase ngabe uhluke ngani yena. Ngempela uyayenza yini lento. thokoza hayi umsebenzi uyayenza umkhulu Mwase Yes mkhulu. umkhulu Mwase uyayenza umsebenzi wemali noma udinga malini Yes mkhulu. le ekhaya uphuma uyiphethe Yes. akukushona ngale same time uphuma uyiphethe le ekhaya imali kodwa Yes, le ekhaya mkhulu. umthetho wakhona ngisebenza ngabantu bathathu ngesuku if ukuthi wena ufica abantu bathathu sebefikile wena uzolaliswa le ekhaya kusasa nizoqhubeka umsebenzi wakho Yes mkhulu. kunjalo ke wena ngoba uyacela ukuthi ufuna kubona imali esikwala Yes mkhulu lokho ngikuzele namhlanje sicela ukuzofakazela sibe ufakazi nathi ukuthi ngempela usakwazi ukuyenza lento. hayi esizwa leyi igama layo uAmbwelela lo Yes. uAmbwelela yena usebenza umsebenzi wonke wemali Okay. uyangezwa kahle Yes. angethe yena usebenza umsebenzi wonke wemali ngizokwenzela kancane Yes, nawe mkhulu. ubone Yes mkhulu. into leyi ilula kuyenza Yes. mina ngoba sengiyayazi vele Okay. imali ningakuyenzela noma la iphethe Okay. la Okay mkhulu. angakwazi kuyilandela ningakwazi kuyenza imali ngalesi sikwala Yes. inga ukusibonayo ngathi wena wekamera ngicela ushuthe ngapi Yes. kanti wenza njani Yes. sinani lesi Akunalutho mkhulu. asinalutho Yes. uyambona lo uAmbwelela lo Leyo ndoda le. yewona lo uthakathayo until uthakathi vele lo siyenza Yes. mkhulu. uthakatha lo Yes mkhulu. yebo yena ulande imali alethe la Yes. mkhulu. endaweni ihlukehlukene manje siyamthuma yena ukuthi ayosilandela imali Okay. nasi sikwama Yes mkhulu. imali le cha
lokho Yes. kubalekile kakhulu. Okay. Kodwa wena ngeke ukwazi noma ningakuchazela nje ngeke uunderstand ukuthi yini. Yes. Kodwa lokho kona nakho kubalekile kulesi sikwama. Okay mkhulu. Nalokho kubalekile. Yes, kuphuma nakho konke. Kuphuma khona lokho konke. Okay. Nasi sikwama. Okay mkhulu. Nasi sikwama. Okay. Sila, wewa camera please ungayise ndawo. Nasi sikwama. Nasi sikwama. Yes mkhulu. Ambolela. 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 Angiyi ndawo, ungiyaya ndawo la, angiyi ndawo. Ngihleli la. Nasi isikwama. Yes mkhulu. Nasi isikwama. Yes mkhulu. Nisiza badala. Ingane izele ekhaya izobona isibusiso sakho. Thokoza. Ingane ngicela uyikhumbise noma lokho kuncane nizokuyenzela. Ngicela nisikhumbise. Kuncane lokho kuzovela. Ngicela nisikhumbise. Mntanami, angithathe isikhathi esikhulu mina. Ngumkhulu masi. Sekwenzekile. Yini mkhulu siyenzekile? Imali ambolela uyilethile khona la esikwameni. No mkhulu akukho lutho kulesikhwama. Ambolela uyilethile imali lesikwameni ambolela uyilethile. Yes mkhulu. Uyilethile ambolela lelo. Nabe kufunela ama client mkhulu. Yebo kunjalo. Bona labo kunjalo ka. Mkhulu. Lapho. Ngisacela mkhulu uke usikhombise ukuthi yini. Awulibamba likhulu lecingo lele ulitshele client ukuthi usabhizi. Bazosipasalisa bafona njalo. Lideclare mkhulu, lideclare ngcono. Ngisabize mama, ngizobuyela kuwe mama. Ngisabize njengamanje. Abantu bayifuna lento mkhulu. Mkhulu, bayifuna kakhulu. Asina lutho nje lesikhwama. Ngiyasebenza umkhulu uyasebenza. Ambolela sewuletha imali la. Hayi. Nangu ambolela. Uyasuka la. Lana mkhulu. Nasi sikwama. Yes. Ambolela. Hayi so. Ambolela. Bafuna ukubona. Ambolela. Nako. Asina lutho. Hayibo mkhulu. Nako. Kanjani mkhulu ukuthi imali yangempela mkhulu lena? Nako. Kanjani mkhulu akuphilanga ngisho umkhulu maselo. Akuphilanga maselo sikhuluma. We, akuphilanga ngisho no 30 minutes. Umkhulu maselo sikhuluma. Ngumkhulu maselo sikhuluma. And imali yangempela umkhulu maselo imali yangempela le. Ayinamgomo, ayinambandelo nemali. Cha. Umcebo lo. Yes, asekuza le ekhaya mase sithi siye komkhulu mase siyolanda umcebo. Sikhuluma ngawo lo. Yes mkhulu. Sikhuluma ngawo lo. Criticaza ayinabungozi. Ayinabungozi wena le noma sewuphuma ungayithatha ayikho lento ezokuvelela. Yo, akunankinga. Mkhulu, kunabantu abayifunayo le nsebenzo. Amen. Kunabantu abayidingayo lento abathi sengifuna ukuthatha umhlela phansi. Amen. Ngifuna ukupenshina, ngisafuna ukusebenza sengathele. Amen. Ithini inamba yakho mkhulu? Ufuna ukutshintsha impilo. Yes. Ngicela nimthinde umkhulu masi. Yes. Ku 067 067 623 9275 9230 75 or 75 ngicela uphinde ku 067 yes 623 yes 92 yes 75 yes. Yebo umkhulu mase uyamthola lapho. Mkhulu wasi, hayi umina Sibokwe TV mhlaba ngibona ngamehla bosuku lakho lokugcina. Ngisacela ukuthatha le mali. Ngeke ngihambe ngiyothola okudliwayo Nkosi yami mkhulu. Hayi akunankinga wena lapho hlephula le uzoyidinga wena. Mkhulu.
akunankinga lokho futhi. Please do like and Ayinabungozi. subscribe bafethu. Please do like and subscribe. Nimfonele umkhulu naze inamba zakhe zegijima lana ngaphansi. Niphinde ni subscribe kuNtsike Yesizwe TV. Ngiyacela ke bafethu mina Sport TV ngihlala ngibona ngamehlo abangisekho.